Okhulumela ihhovisi likaMengameli uVincent Magwenya uthi ukudedelwa kombiko wesikhashana emphakathini kuzoba ubudedengu njengoba ikhomishana kaMadlanga kusakude ukuthi iphothule umsebenzi wayo kanti kusalindeleke ukuthi ibize abanye ofakazi. Ngeke kulunge ukuthi sikhiphe lo mbiko ubufakazi bonke bungakaqoqwa bungakacutshungulwa ngendlela efanele. Kothi ke mase kuphela umsebenzi wonke ubufakazi bonke sebuqoqiwe bacutshungulwa iCommission yabhala umqingo wombiko wokugcina bawuthula kumongameli bese ke kube wona ke mbiko loyo ke esobe sesiwukhulula ukuthi nomphakathi wonkana waseNingizimu Afrika ucubungule. Odabeni lwabalisa bakuleli abayi-17 abavaleleke eRussia abaya kolekelela empini ephakathi kweRussia neUkraine, ihhovisi likaMengameli lithi ziyaqhubeka izingxoxo ngokukhululwa kwabo kanti lolu daba lusingethwe ngokucophelela. We are still in discussions with various authorities, both in Russia as well as in Ukraine, to see how we can free them from the situation they're in. Uhulumeni uthi usaxoxisana namazwe angamalungu e-G20 ukwagqugquzela ukuthi azwakalise izwi lawo ngemizamo kaMengameli waseMelika uDonald Trump yokushiya ngaphandle iNingizimu Afrika emhlanganweni olandelayo we-G20.